Mina ngifuna ukubona ithemba lami Nhliziyo ngise nawuninona ngikhumbula njalo mangibuya emsebenzini ungijabulela fika kunuka kamnandi wena ukungiphekela intokozo yami uyigcwalisela funa uqomba manga ngiyakhumbula wadali yazisolo talubuya kimi wadali ngiyakudala manje Manje soka sibekwa yini la? Hayi fana kithi besisazoyikhipha nje sithi kuyipholela. Hayi okay, ngakuzwa. Hayi ngeke. Sesiqede 30 minutes sihleli la. Kodwa namanje ngisithoza ukuthi sihlaleleni. Kahle silinde bani? Indaba ucabanga ukuthi khona esimlindile. Ingoba siyaqala. Vele sisuke ekhaya nje size la. Khuluma iqiniso lento silinde ba. Ungibambile mina. Kahle ngilindu aya. Ha, bafu. Yiphi into ngibengeze emfuleni amanzi ebuyile? Awuzange ukuthi amanzi abuyile? Hawu, wafu. Amanzi abuyile. Yes. Ibhadi phela nje. Asambile. Hey, umthini. Oza lapha la kancane. Imatatani ngibizela. Ophephe sidinga usizo lakho icesibize u-aya. Amatatana ba-aya. Hayi. Siyakwazi. Esidinga kona nje ukuthi umlande fresh. Impethu, ethemba utalentwana. Eyi, nokuyingabaza kancane. Kodwa sithembe mhlawumbe uzobuya. Sithembe. Aya, khona umuntu ocelayo ngaphandle. Uba, angimazi uzoyibonela wena. Hayi, okay, ngiyeza. Eyi, ayidlala le ntwana nangu iqhamuka. Azimemele ngisola ukuthi usoka lo ngibizayo. Engabe ufuna ukuthini? Ngicabanga ukushiyayo manje la usale ukhulume naye. Hayi, hamba phela ngoba ugogo uzokuthethisa, sure.
Ha, uwena futhi. Kanti wangifunani bhuti abantu? Angeke ngifuna kuwena. Uthando kuphela. Manje uzongifundela nje ngalolu uthando. Njalo nje uma ubona mina. Unganginika ithuba lokuthi sithandane, ngiyohlezi ukukhumbuza ukuthi uyakuthanda. Nje mhlawumbe ukuthi uhubhuta lapho. Lento efunayo soze wayithola. Lokho akwazi ngoba sengicabanga wami, ngoba ngisho ngilele ngicabanga wena. Aya, indaba ungaboni ukuthi ngiyakuthanda. Aya, cela ungitshele njengamanje, uma unganalo uthando lami, cela ungitshele ukuthi awungithandi. Sengikhathele ngibe ngilandelana nawe. Aya, ukuthula kwakho noze ungisize ngalutho. Cela ungitshele njengamanje. Ngeke ngikwazi ukwenza ngicela. Hey, oh, xoxela indaba ongayibuzanga. Ufika umfana phela la. Wathi khona umuntu ongicelayo ngale. Ngathi mina ngingabubaba. Wathi angihambe nami ngizwe. Mangithi ngiyafika, ilo mfana ekuthiwa usoka le ntombi. Hey, ave nesidina loyo. Hayi ngihambe. Hamba ubhuti wabantu. Engivalele ekhoneni. Ngibona ukuthi hayi ngeke. Hayi, ngathi ngeke. Ngivele ngibona ukuthi awasekho amandla ngivele ngihambe ngibaleke. Ubalekani mngani? Yibo, oh nawe kumele ubaleke. Hayi uzobaleka nawe. Ngibalekiswa ukuthi uthe phela ngimtshela ukuthi ngitshela mangathandi. Antona ngithanda nosona. Ingani ungangitshelanga ukuthi awumthandi? Isho ukuthi nje mngani. Aya.